1 and action. Bafethu, sanibonani Bafethu. Welcome once again Bafethu. So to podcast Paranormal Show Bafethu, you are in our space or in your space Bafethu, you are welcome. You are welcome. You are very much welcome Bafethu. It's good to have you on the show. We thank you for choosing us. Very importantly to say guys, out of millions and thousands and millions and trillions of shows, podcasts to be specific, but you managed to choose us at this point in time. Really appreciate it, guys. Please don't forget to like, subscribe, hit the notification button, and share our stories. Guys, let us know what you think about the show, what you think about everything that you do. Like it, dislike it, add more, subtract, do whatever. Let's grow together. Let's go together, let's grow together. Each one, teach one. Stay there, don't go anywhere. Sabona Sasa. Unjani? Yaphila njani? Uwonye? Yes, right. Yeah. Are you sure? Yeah. Akhona phela manje. Mase sengwafuna ngizosho. Okay, ngiyabonga Sisa. Ngiyabonga. Sizamuzivakashela namhlanje. Yeah, nginivakashela. Okay, it's good to have you. It's good to have you. Okay. Before we go any further, please let us know who you are or phila kuphi or phuma kuphi phila nabo bani. Okay. Yes. Mina igama lami uSlindo Ukuhle masephelele. Ngisuka eKZN Ophongolo. Yeah. Okay. Isibongo wakaba isibongo. I'm just interested to hear this one. Ukuthi wakaba isibongo. Isibongo waNkambule. Nkambule yafana. Okay. Isithakazelo ba? You. Just a short one. Umsuthu, yeah. Hayi baba. Isibongo sezulu umsuthu. Isithakazelo umsuthu. Bafowethu. Okay, Sisili. Yeah. Usivakashele today. Yeah. No. We're so grateful to have you on the show. And thank you for choosing us, actually. Yeah. Actually, do you believe there are many podcasts out there? Yeah. Yes. But you decided to come here to this house. Yeah. So wait. Yeah. Hey, guys, siyabonga. Sisili, tell us what are we, how can we help you? Sikusiza ngantoni man? Mina ngizela kahle ngizobhodla. Yabo. So ngizela ukuthi ngizokhuluma ngogogo osithakatha ekhaya. So lokho kwahle ekhaya usesiqedile nje. Ziningi izinto azenzile. Okay, nginobhuti wami omncane elasibona kama ina 16 years. 16 or but young 2009. So I think ina 16 this year. Okay. So ubhuti wami ke shuthi kunogogo wakamakhelwane. Ugogo wathakatha ingane yasekhaya. Ingane yasekhaya last year ibiyenza grade 8 last year because this year ube repeat grade 8 but useyekile esikoleni ngenxa kagogo ukuthi mase kubhalwa unenkingi ukuthi akaboni like uvuwa amadimoni izinto kanje angathi amadimoni like because this year ithele into mayisenzeka this year March kodwa khona bese bhala lapha I think this year March so wakhala ke ikolo beyivaliwe esekhaya wakhala ebona izinto esingayiboni like ayibona inyoka yabo kube ngathi ama-satanist the way kwenza ngakhona so ekhaya bayitshela ukuthi amadimoni so bamthatha bamyisa kumfundisi because unomfundisi okhipha amadimoni vele endaweni bagijima ke baya khona bamyisa khona because bethi ubona inyoka ubona amanzi inyoka ziyamhuba zifuna ukumudla zonke lezi zinto kanjalo so abazali badecide abamyisa khona kumfundisi bamthandazela kube ngathi kuyancipha phinde ngibuye mayibuyile ke lala ubusuku bonke khona bimenze ebusuku so buye kulalwe ke emini ebe right imini yonke uzoba right ekseni uba right emini uba right then ntambama phinde kumqale lento so ekhaba decide ukuthi no kungcono ukuthi ayeke isikole because njalo makubhalwa iyamqala lento so kungcono ukuthi avela ayeke isikole ahlale ekhaya phansi so izibeke ke leyo nto leyo kuthe this year I think ngoba lento yenze ngoMarch isikole bamyekisa ngoMarch kwathi this year April or May khona lapho bengela igoli ke mina lento yenzeka kwathi this year April ugogo lo wakamakhelwane ke shuthi wafika ekhaya like eThakatha bambamba vele noma vele ngazi so then bafika ekhaya bambamba ukuthi uyathakatha red handed so wathi mayifikile shuthi isikhathi I think kwaku 2 to 3 khona lapho befikile nami udaba ngilizwa because idaba ngalizwa ngela goal yeah ngilizwa udaba kuthiwa wayefile because nangehla ngalolu suku lolo kwenzeke lolu daba lelo so
into yamenza ukuthi ebanjwe kusho ukuthi kunenakhuzana kunetshe elisekhaya ubaba wadecide ukuthi athenge itshe ngoba umama wehleze ekhaya ethi angeke ngikwazi ukuthi ngingazala ingane eziwu7 zonke lengane ngizalile zonke eziwu7 thola ukuthi ayikho ngisho yodwa ingane iphumelele kuzona zonke lengane eziwu7 yebo. So then ke shothi ubaba wa decide ukuthi ngicela khona itshe elimhlophe encane esegcekeni liyagqitshwa nje egcekeni lihlale khona. So then libamba abathakathi ukuthi umthakathi mayefikile ezekhona abanjwe letshe. So then wafika kumagogo wathi mayefikile then shothi lambamba ke itshe egcekeni lathi mali imbambile ke shothi wabuzwa ngoba vele kwakuzoba yintatha ngoba kwakuba 2 to 3 lapho isikhathi so kwakuzoba yintatha. So then mayibuza ugogo ukuthi gogo ufunani kwenzakaleni wachaza ugogo wakhala wathi uyaxolisa into emenza ukuthi abelana umona uphethe imithi isikhwama ngoba nama video khona lapha efonini video. Okay. So nama video khona bambuza ukuthi gogo kwenzakaleni yindaba wenza lento le wachaza ukuthi nginomona ngengane zakho angifuni ukuthi iphumelele wachaza waba neminye imizi engenze ngisho ke wachaza wathi uthakatha kuphi nakuphi wenza ukuthi bambuza ukuthi yindaba uze wenze lento leyo oyenzayo kweminye imizi wachaza wathi into engenza ukuthi umona nangithanda ukuthi ingane zala ekhaya iphumelele amantombazane thina ekhaya amantombazane kumasi bawu2 then the rest abafana. So then wachaza ukuthi amantombazane la ekhaya ngifuna ukuthi aphumelele ngibona ngathi ayitshela konke nabafana bakhona so ngenza lento le ngoba vele ukuthi angifuni ukuthi bephumelele bangakutholi usizo bengaphumeleli. Okay fine kwathi ngomunye unyaka ngizobuyela back because ngangikhona vele ngisekhaya lapho uma egula uma wadla inyosi thiwa ihani so then uju lwenyosi yes wadla lona then lambamba like wagula like lathi mayigula phathwa yi-stroke so then leyo nto useyayichaza naye ukuthi uyena owenza yonke leyo nto ngoba akekho umuntu ongathi udla uju then useyagula usephathwa yi-stroke akasakwazi ukukhuluma useyanhlinhliza kwaba buhlungu lapho uma egula phatha leyo nto le umuntu owasiza uBishop Ayimakama angimpromote but uyena umuntu owasiza kakhulu ekhaya because uma wathi efona e-call center yakhona wafona kanti ngenhlanhla yabanjwa uyu umprofeti uBishop Ayimakama wayebamba ifoni wakhuleka uma waba ngcono ke lapho but namanje yamvuka lento ngoba ngathi like ushukela uma aya esibhedlela bathi unoshukela uphuza amaphilisi oshukela manje maka esibhedlela bathi ushukela don't but lento yaqala ngani yaqala ngobuthakathi kwenzeka ngakhona then kwaqhubeka kanjalo. So nje abantu bayathakatha lo wangempela ngifuna uqamamanga abantu bayaganga. Okay, so you said this thing happened last year in 2024. Iqale umbhuti wami imqale last year. Lona 16 years. But umbhuti wami baqala ukumthakatha last year but ekhaya kade aqala ukuthakatha ngoba uze wakhipha lento kama ukuthi lento kaba le ukuthi aze egule ngenkathi abanjwa inyosi because wakhukhumala wabanga kuthiwa inyosi ntontoni wachaza ukuthi uyena ke wenza yonke lo nto le uyathakatha. So umphakathi ke wafika umphakathi that day ebanjwe iletshe wafika ke bakhuluma kwafana amaphoyisa uyazi mase fika amaphoyisa ke umuntu akasaqhubeki nimshaye nimenze ukuthi niyamshisa bamiyekela bamkhulula kwathi okay ngizobuyela back last year kwathi last year lo gogo lo unomfana wakhe ongathi ekhanda kaphili kahle useshonile emashonile siya engathi ekhanda kaphili kahle okusho ukuthi angithi uyazi emakhaya ukuthi kunalento ukuthi uma mhlambe nivuke ekseni ngabazali mhlambe athi umama ke hayi ngicela ukuthi ngoba angipheka ngezingane ezilambile yabo ngicela ukuthi ugijime amakhelwane uyongicela uphuthu ukuze ngizowenzela ingane amasi. So bekuba kanjalo ke shuthi babake amakheke kamakhelwane baphaka nokudla because uma wayengekho ayothoza inkuni. So then mase sebebuya ke uma esefika lo gogo lo ezekhaya uma esezobuya ukuyothoza inkuni ezekhaya ke lo gogo ezoletha ukudla namakheke because vele babephanana ukudla. So mama vele ngidlele lento le wayidlulisa because kwaxoxwa kwakhuluma njengabantu abadala so yadluliswa ke lo nto le phakathi ba. So then last year waletha lezo zinto kunomfana wakhe shuthi owabona wagijima wezekhaya wathi ngicela ukuthi ngingakudli lokho kudla lokho. Wathi mama ayibo ngobani yabuya ingqondo yami ukuthi vele mama uyazi wayebuza because uyazi ukuthi lo muntu uyathakatha so wayebuza ukuthi ngobani ukuthi angakudli lokho kudla. Washo ukuthi ngicela ukuthi ngingakudli lokho kudla.
wabuza umama sithi manje lokudla ngikwenze njani. Wathi mama kuchithe lo kudla ungachithele even izinja even ingulube chithele nje ufake emgodini ugqibe kuninga kudla nje la ekhaya. So then wahamba ke wathi ubhuti wami ngoba vele lo muntu lo akekho right akuvele kuchithwe lokudla kungadliwa ngoba sothi siyakudla and umama mayezokubeka endlini ingane izoqhamuka ithatha ikudle lokho kudla because ingqono vele ukuthi kulahle. Kwahlala ke lokho kudla lokho endlini kwathi ubhuti wami behleli nabafana bakhona because umama bamthukile dise ngoba ngizoze ekhaya mina ekhaya ngiye ngoJuly nge-15. So mangifika ekhaya kuthiwa kulolu viki leli engibuye ngalo mina wathiwa umama ade bemthuka bemela bebhekene bathi uyathakatha ntontoni. So ngathi mina vele ngoba bemthuka kusho ukuthi kade besile bemzama lokube bemzama emthakatha okusho ukuthi bebona uthakathakatheke sebathi manje uyena uthakathayo because enakathakatheki. So nje bayaganga kakhulu bayaganga. Ugogo nje uyaganga. Slim, you are saying your mom now decides to take food after they've reconciled nogogo. Bazwana bahlanganiswa because ugogo uyisihlobo sasekhaya kanjengokuthi ubaba kanjengokuthi ugogo kanje uthi ugogo zala ubaba naye lo gogo abandawona. So isihlobo. Okay. Yeah. It makes it more difficult. Okay. In the midst of it being ihlobo, reconciliation happens. Then kuyalungiswa indaba. So you guys go there freely now. Yes, ekhaya sekuba leyo relationship le. Ubaba umuntu onenhliziyo kakhulu. Akathi avele akasayi khona begcina ukumemeza because sondelana nje ihlobo ukuthola ukuthi kwala ekhaya kungala kusondelene kakhulu. So baba begcina ukumemeza because kulowo muzi bekudayiswa amabhiya. Athi ucela ungilande because ubhiya vela uvulwa ngeke futhi ubhiya ujove because ibhodlela futhi awuvula ubhiya uyawubona ubhiya mawuvuliwe ukuthi lo uvuliwe. So bekuba kanjalo ukuthi because umuntu onenhliziyo akathandi ukuthi aye khona bekuba kanjalo ukuthi amemeza athi cela ngilethele ubhiya kanjalo but angayi khona. So nami angithandi because njengoba ngizozala ngibuya because ekhaya ngaye nge-15 kwathi nge-4 this month ngabuya nge-3 ngahamba ngaya khona because lokho kwayeseqala inkinga then ngahamba ngaya khona ngafika ngamthuka ngathi wona gogo wena lento yakho yokuthakatha nani wavele wangitshela wathi uzobona umvuzo. So then ngidecide ukuthi ngcono ukuthi vele ngihambele ngihlala la eGoli because nasekhaya uthi uyakhuluma ethi uma umuntu omdala ntontoni into yokuthi nje abantu abadala bavele bathi uNkulunkulu noma kungenasidingo. So so I decide ukuthi no ngcono ukuthi vele ngizohlala la eGoli because noma ngisekhaya angizizwa nje kahle vele ngathi ngafika iviki after a week ngibuyele emuva ngize la eGoli because angisathandwa ngempela. Sli, where's your brother now? Muphi lo mncane? Lo mncane lo usekhaya akasafuni ukuhleli. Akasafuni. Ngihleli bamyekisa esikoleni. Okay. And then your sisters, where are they now? Usisi wami usekhaya uyasebenzela khona. Okay. Uhlala ekhaya ayemsebenzini. Okay. And you're working now? Are you employed? Yeah, ngiyazama. Okay, cool. Okay, cool. So, Uma see things differently in a way. So now, so you guys know ukuthi lokho lo yathakatha. Siyazi nomphakathi uyazi. So because now it seems as if ngazathi ubhekane nani ekhaya kwamanje assignment yakhe. Ubhekane nathi hlobo hasekhaya ugogo actually ugogo. How does mom and dad defend you? How do you guys defend yourself? Do you do back to the sender or you know what? Mina no Jesu wami nivele nikhaba. Inkinga uma abazali kahle ngisho ukuthi uma unalento ukuthi uNkulunkulu uzomphendulela noma kungenasidingo uNkulunkulu uzomphendula yonke into kuyiNkulunkulu akayinolo ukuthi mhlawumbe uzobisela emuva ukuthi njengoba benza kanje nami uzohamba ngenyangeni ngibisele emuva akanayo leyo nto leyo uvele ethi mina nedolo lami uNkulunkulu uzomphendulela. Is it working noma kungenasidingo kusho ukuthi kuyamsebenzela phela ngoba indlela asho ngayo kusho ukuthi kuyamsebenzela. And how does Dad feel about it? Does he feel the same way as or maybe we share madala side good die. The arrow, I send my own arrow. Oh, Baba is like as in Mama will do the job for us, and it looks like she's doing a very good job at it. Ubaba actually umuntu onesithembu unabafazi about 3. So ezinye izinto akayinaki kakhulu. So ugcina
yabo egcekeni. So ezinye izinto like uzoyibekela kuye umfazi wakhe nangale futhi ayibekele kuye umfazi wakhe lo munye because kwaba nenkinga nje like ukuthi angithandi ngeke ngize ngikhulume indaba zabo ngoba abafazi babo thakathana futhi okwabo bona so ngeke ngize ngifake kulobuthakathi lobu because lokho kwabo nabafazi babo manje angithanda ukuthi ngiyakhuluma athi ukhuluma abafazi bami yeah Slay kusho ukuthi ithema lakho in a way maybe exciting ngendlela yakhe believe ngayo. Do you see these things alogogo affecting him by any chance? Sengisho mombheka ukuba ukuthi I think my dad some from then and now his level of life is going down. Ubaba I get elevating. Yeah. Awukazi umbuzo ukuthi wenza ngani? Yo. Inkinga ukuthi phela naye ngithi ubelievela kuma ancestors. Okay. So I'm sure ibona because uhlezi eshumisa impepho zonke lezo zinto lezo. So I'm sure amahlosi akhe amsizayo. Okay, cool. So Slay, mom uses prayer, dad uses this kind of protection. Yeah, no, mom, we believe in my ancestors. Yes. Yeah, we believe in more. Okay. Dad is more on ancestry, yeah. Mom is both. Yeah. Let's come to you. Mina believe in Gashem, obviously I believe in my ancestors. Okay. So, yeah. Is it working for you? Gakul. Especially this year, Gakul. Aksafan. Nakal. Let's do an introspection to see if Ngempela it's working. So, your life from before until now, if you have to scale it in terms of a progress, how would you rate it? Okay, impilo yami ayakanyuki ngaleyo ndlela but okwamanje ngiyabona ukuthi this year njengoba sengithatha ukuthi ngcono ukuthi ngibelievele kunyazi. So ngiyabona ukuthi izinto sekushintshile akusafani nakuqala because noma ngikhuleka sengiyabona ukuthi nomehluko ukhona akusafani nakuqala. So angeke ngize impilo yakho isondelene kakhulu so ngeke ngize ngiyirate. Yeah. So you know what's my concern? Can you prove ukuthi logogo usayenza lento ayenza? Uyayenza leyo nto leyo because uyayenza leyo nto leyo ngoba ngithe mina ngithi ekhaya ngihambe nge-4 August. So then ngathi ngihamba ngasala ngakhuluma naye like ngaye emzini wakhe ingane zakhe futhi that days ayifuna ukungishaya. So ngathi ngifile ngamtshela ngathi ngakhuluma naye ngamtshela ukuthi nagogo wena this and this then wangitshela ukuthi uzowuthola umvuzo. Uchaza ukuthini? Kusho ukuthi lento leyo still usayenza. Uyayenza. Because nengane yakhe le enye ngathi uyenza naye lentombazana. Impilo yabantwana bakhe njani? Is it progressing or is it just abantwana bakhe yeah awuboni nje ukuthi kwenzakalani? Bayaphumelela ngoku like bayathandwa bayalotsholwa bayashada sonke lezo. So baphumelela ngalezo zinto lezo ukuthi bathola abantu ababathanda angazi noma abantu basobe bathanda noma khonta isebenzisayo yena angazi. But baphumelela kanjalo abangaphumelelanga I think ba 2 ntombazane yodwa nabafana ba2. Then ekhlale because lo munye useshonile lo bengathi akaphila beyiwele ngathi akaphila kahle ekhanda shone dese ubani lozile ekhaya wazonixolisa ukuthi ningakudla uyena lo shonile shone dese uye lo shonile. Sli ekhlalen how's the atmosphere? Do they feel good as in it's either we get rid of this person or just find your own defense? We know good lo muntu wenza. So I know that we have this sense of it's not ignorance. Mhlawumbe ukuthi nje njoma usho ukuthi uma just say you know what mina no Jesu wami. You know khona baningi futhi abanalento ukuthi yazi angifuni ukuqala into engeke ngiyimele mhlawumbe. Yeah. Ngoba angisungumthakathi. If you have to take on a witch, then that means you have to be in their territory. I don't know. Maybe I could be wrong, or maybe you can fight the witch from your territory, but you most likely have to go to the territory of the witch to fight them. But get it up with whatever strength on us, who doesn't. If the bear's in the cave, you can't fight the bear, Ula. You have to go to the cave, you know. My other concern, honestly, doesn't that then affect you in a way who doesn't lenta ishilo
there's something that she might be orchestrating in your life. Something it's only a matter of time. Kuyangihlukumeza nje vele kakhulu ngoba vele even lento ayenzayo iyangihlukumeza kakhulu. Because ngize ngisuke ekhaya ukungihlukumeza kwakhe ukuthi ngize ngizohlala eGoli ukuthi vele kungcono ukuthi ngiqhubeke ngiyiphandela eGoli. Because uma usekhaya like awuzizwa ngathi usekhaya. Uzizwa ngathi ulahlekile usendaweni because uyazi ukuthi vele khona into ezokwenzeka. Like uma usekhaya nje ungazizwa kahle. Angazi noma ngi-understand and the way ngisho ngakhona. So nje silahleka singazwani as siblings. Silahleka singazwani as siblings. Yeah. Ulahleka in the midst of you and the akunamuntu onloyayo, it's just nje family disputes. Ngoba nasekhaya izingane like asimbumba ukuthi like simbumba ngithi khona thola ukuthi nje wena angithi ekhaya kini kuyenza uthola ukuthi okay ngizobuza wena angithi ekhaya niyimbumba nama siblings wakho thina asiyona imbumba omunye le kuningi. I want to deal with you now as an individual now that you took the step to come to the show. My concern still remains. Now the words have gone out, the arrows have gone out towards you. What are you doing in order to make sure that you do not get affected by these errors? Because already they have sent out. Njengoba bengishilo ukuthi mina ngibelevela kaShembe. So yonke into like ngikhuleka yena uShembe yebo noNkulunkulu ngiyamkhuleka. But uShembe ngithi ungumprofeti. Yes. So each and every time hlezi ngikhuleka ngithi uShembe ngisize ngivikele noma ngila eGoli engisize ngivikele. So there's errors. Ukuze ninga affected. Yes. Because very obviously khona into ayizamayo yenzayo njengoba ngela kuningi kakhulu. Wafethu lapha emakhaya, please let us know. Now Cicely, she's stating her case. Very interesting and I don't know guys. You know when you know what isitho olona subani and they've declared war against you. Two things. It's either it's good because you know who you're fighting and how you need to fight and you're not in ignorance, or it's a question of when you declare war against them, you know what lento lena empilweni yakho will never give you a state of relax empilweni yakho. Two things that could happen. It's either push you towards your success, or when you relax, you know what downfall yakho ikulo and you've allowed it to happen to you. So please let us know, guys, if you've been through the same situation, Cicely Aguyo, please let us know, how did you come out of it? What was your solution? Okay, so don't forget, Bafeti, our details are on the screen, the email address, the WhatsApp number. Just send us the recording, Bafeti, to let us know what siga whatever usisle ntaikumiyazi kahle. I've been through it and this is how I got out of the situation. Please let us know and do come through to the show. Cicely, you see, sensitivity towards your issue is that it's still ongoing. Yeah. It's not like in and then you got the t-shirting like say Sipho. I'm always careful of what I say with my mouth, Cicely. Trust me, I'm that guy. So at the end of this thing, do you see a solution? Do you see yourself coming out victorious? No, Cicely. Listen to the question. Ingabo uyabona wena uphumelela kule simo kusoma, because you're already in the belly of the beast. Do you see yourself coming out victorious from this situation? Taking into account, when Cicely, you pray and whatever belief or religion. Because if you see yourself being defeated, you might as well just stop praying and say, Siga! I don't know if you understand. Yeah. That is why I'm asking you this question, Siswam. Do you see yourself victorious in the very same situation that you're going through now? Yeah, khona mina ngiyazibona ngiphumelela ngezinye izinto eziningi because bengishilo ukuthi ngibelevela kuphi uShembe vele ngizombeka phambili usimpela Shembe like ngiyakhuleka ngiyamkhuleka naye. So ngiyayibona impilo yami kusasa iphambili because nami ngiyayibona impilo yami ithe ukuthi like yabo iyanyuka. So yeah, athi ngisho ukuthi baningi abantu ababhekana nayo lento kakhulu because sonke siyazi ukuthi yonke into
umndeni because angeke mina ngithi ngihlangana nawe la eGoli awungazi ukuthi ngiphuma then uzongilela for ini ungazelaphi so obvious yonke into isemndenini so obvious baningi abantu ababhekana nayo lento emndenini kakhulukazi because angeke umuntu ongakwazi ukuloya uzokuloyelana ukwazelaphi ekwazela manje akakwazi ukuthi ukhule kanjani ukhulephi khuliso ba so angaza kwenze nix obvious abantu abazokwenza umndeni Sisili ugogo ukhuluma nje ngomona so into kusho ukuthi she knows the situation yena ekhaya ukuthi your success uyayazi ukuthi ime kanjani ukhuluma ngomona nokuthi wabala nokuthi angithi baba umuntu okay baba ngasho ukuthi ama ancestors wakhe ambhekile ngenxa yokuthi umuntu onenkomo ufuyile like unabafazi aba-3 so imadlana unayo angisho ukuthi unemali but unayo imadlana encane uyayikhona impilo yakhe yeah uyayikhona impilo yakhe kancane uyazama so ngicabanga ukuthi leyo nto leyo ngoba nawe uyazi ukuthi ingane isitha sakho so qale ebazalini then naseyinganeni vele kuzokwehlela khona. You know, Kupe, I feel so attached to Sleep because she's here and narrating a story more than the siblings, which I do not know. Of course, feeling for it, feeling for the whole situation and the sisters and the brothers. You know, it then gets to a point of whereby, you know, your state of your mind, Cicely. To me, it's so important to say you need to have this victory from your spirit to your mind to say, look, Siga, as much as I make this awareness, you would see so. I don't know, maybe it is easy for me to speak from a distance to say my victory starts from forgiving ugogo. Angithi umuntu into mayingenzeki kuye kulula ukuthi That's what I'm saying. Yeah. Yes. Kulula ukuthi akunika ama advice kodwa once yenzeka kuyena akukho lula uzobona ukuthi kahle lento beyenzeka kubani naku singificile nami akukho lula ukuthi ngenze the way kade ngi-advise ngakhona. Guys, how do you fight? Please just tell us, guys. Put yourself into Usisli's situation. Do you fight by forgiving? Do you fight by letting go? Because one thing that I do know about Utagat, it doesn't matter the distance. This is spiritual. You can go to China now. If they send the arrows to China because these things are spiritual, please don't ever forget this. You know, you can go into America. If we send them there and you are still naked, meaning there's no spiritual coverage around your life, you will still get affected. Uzosithola ispan 6 months down the line umlungu abheke ngendlela akucuza. Uzithola soyihobo lase America. So it's how do you fight? How does Cicely fight? And more than anything, guys, how does she become victorious? Abantu bangasho ukuthi umkhuleko umkhuleko yes umkhuleko yasebenza but bangasho ukuthi into ezomsiza ukuthi ekhuleke ngicela okunye engasizakala ngakho because uNkulunkulu baphendula dala abantu mebesho so abasho enye indlela engasizakala ngayo hayi futhi ngama advice because umuntu mathi umuntu angihambe endaweni ukuthi noma ngeke kubana zonke advice angeke uze kungisize lokho because lo muntu loyo akazi lutho akukwazi kwamfica but once kwamfica uzobona naye. It's a different story now. Yeah. Guys, oh, maybe bengi president yase South Africa. Angazi umthetho bengizofaka guys. Mangazi ukuthi nangu mfowethu ngimbhekile ngiyambona. Khuluma moya ngokumamela yo ngiyambona. But guys, when is it going to come to an end? Cicely, I believe you came to the show, you spoke about it. Now, look, in closure, guys, please just let us know. Cicely will definitely come back to the show and tell us how did it go. So, like we did say, we thank you so much, guys. We thank you so much. We've got people that are praying for Soweto Podcast. Like we've got people, and funny enough, we've got people that are praying even for our guests. When we read through your comments, guys, you pray so much. So thank you. Really, we highly appreciate that. Highly, highly appreciate. Don't stop. So if you can assist us in prayer, let it be that prayer needs to continue.
to fight against these errors, because not to figure that's called, hey guys, if we can tell you from producer to the whole crew, we've been together for a very long time. Very long time. Sifikela kwiSoweto podcast sesikhathele sesiqala sesitaba fete. Ayithike ngona man. Ayiyekele. Akusasizi, but we decided not to. Ziningi idoors zethu ngizolko SABC nakoMzansi Magic. Niyasazi. Ziningi into esizisubmithile la. Mara one thing nizosikhomishina nina. Yankane. Nizosikhomishina nina. And nizoza la into our level. Bafethu, Cicely was here, and I can tell you now, mark these words, she's going to come back with a victory. All that I can say to prayer warriors there, continue to pray for the show and pray for our sister here. She's our guest. Let her stay to where she is right now. But I can assure you, these are my words. She will come back victorious. For as long as we're still here, and you guys are still watching, and you still love this show, and you're still praying for us and praying for our guest, Bafethu, can you please dedicate prayers to Useswet? It's the best we can do. Let us not judge. And for Mama Lowenz isn't zenza, Bafethu, what you do, others will be done unto you. If not to your next generation. The next coming 4 generations. So let us be careful what you do, guys. Let us be careful what you do. And these are the end times. What you do to others, so you do unto the Lord. So to podcast people was here. Masithanda singathandaza manje. Sibize bonke labantu abasithandazela sibheke kuwe gogo amara sizoyeka. Guys, let's warriors asimekeni. Umamushile, umakasli. Mala ukhona hlala edolweni. The Lord that you believe in will answer for you. Vengeance, it's mine. It was never your battle in the first place. Thank you. Guys, Sipo Hadere. So at the podcast paranormal, it is called Katamun. Mazi ngazathi we are inclined in the spirit. Ay wena, we are sazi kahle wena. Siyabonga bafethu. Donkey, we are out. Sislo? Yeah.